Keke, ngicela i-support keke lo R5. Abantu ke ke mina babengibuka kumina, njalo mfisho ugqoka ophaqa. Eish. Gqoka ibhuluku lesikotshi, yabo, hayi, uthi right nje lawo makeke, yabo, into ey'fana nalezo. Thathela phansi. Yeah, but ke mina bengingenandaba because benginalento ukuthi mina uma ungathengi wena uzothenga ngiyakuyena ngaphambili. Kwabo kusuka kulabo bantu ngihambe nje about 3 meters, velawo la makhekhe, mewa la makhekhe, beswabe imvula phezulu lapha esitobhini, beza kula makhekhe befuna ukuzowacosha. Hayibo. Ngicela usizo kubantu, akekho umuntu wavuma ukungisiza. Okay, kancane. Bowathwele ekhanda or bowabambile? Ngangaphethe. Okay. Yabo, lela bucket ngisebenze ngalo isikhathi eside. Alikaze lawa nakanye, alikaze lawa, ngikaze ngachitha amakhekhe, yabo, bangazi abantu, ngabuza nabantu ngamazokutshela, akukho le kwakachithe khona amakhekhe. Abacosha abantu, ngiyangisho ukuthi leya nto kwaba isandla somuntu.